Inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngizwalela abefundisi bonke nobobaba abazalwane bonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngithanda ukumbonga uNkulunkulu bazalwane ongilandile ebumnyameni ebengikubo. Mina ngikhulele ekhaya olisindisiwe. Mangifika ekhambeni ngalahla lo nsindisa asekhaya, ngalahla lo maduku nengubo ezinde, ngathi ake zime kancane ngiye kule ezinkonzo eyithandwa yimi ngiyodansa ithomo, ngilahle nalo macilongo. Kodwa ngibonga uNkulunkulu ongenzela umusa ukuthi bekuthi mangiye ekhaya kufanele ngishintshe ngibe umuntu mase ngenze lezo nwe ekhanda. Mangifika egate ngithwala iduku ngithi ngifihlela ubaba. Kusho ukuthi iyabonakala ke into yenzile iduku mali likhulu. Asishumayele kathi umuntu ofaka inwele zika Brazil, inwele zenyoka emanzini uzoya esihogweni. Ngithi okay, ngizomenzela lula ke manje angisezulenza ikhanda. Ngizothi mangiye ekhaya ngifake iweave yona engizokwazi ukuthi ngiyikhiphe ngiyifake esikhwameni kuze engezukwazi ukuyibona, ngifihle no oil labo engibaphethe. Kodwa ngibonga uNkulunkulu ukuthi ungenzela umusa, wangilanda kulezo zinto. Sengiyazi manje ukuthi ukuqala kokuhlakanipha ukwesaba uNkulunkulu, akukhona ukuqala kokuhlakanipha ukusaba ubaba wami nokusaba lona okwazi ukubulala ngifake esihogweni. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wasithwala nasendleleni yase Richards Bay noma yayinzima, kwaba kunye nathi. Ngithi uJesu Kristu inkosi.